uthandane nomuntu wathandana naye isikhathi eside nitheme seniyoshada kanti ukufihlelile ukuthi udla amaphilisi noma udla amaphilisi esandulela ngculazi noma udla amaphilisi HIV and AIDS ungawukhansela umshado noma ungenza njani nibheke emshadweni ukufihlelile upartner wakho uthi cha mina ngiyadla ngo8 zikhona izinto engizidlayo ungawukhansela umshado noma ungaqhubeka yini ubani isilima phakathi wethu it can be umuntu osifazana noma ungawesilisa kodwa bekufihlela isithutha lesi sifihleliwe mina ngisho lokho yona siyinga zona siyinga ingabe leso awubala ukhuluma indaba enkulu ukuthi kuphekwe emshadweni icala ukudla amaphilisi noma ukuthi wena uyasazi awuzazi uyagula awuwadli icala ukuthi udla amaphilisi lo noma awuzazi noma uyazazi icala mfethu ukuthi usuke waxoxa lo muntu wathi mina mangingathandana nomuntu impela onalento ngabaleka so wena wavele wathula decide ukuthula then upartner wakho wayibamba lento ngenza njani ungaqhubeka ngomshado noma ungawukhansela difficult question but angifuna ucomment ufuna abalaleli baqale bangene then ekugcineni sophawula 0659337772 khumbuleke wonke ama-topic esiwenzayo siwanikwa yiproducer futhi suke singasho ukuthi sithatha amasayidi thina siyaphawula ekugcineni sibeke imibono yethu kunama-topic abawasabayo kunama-topic ababhorayo kunama-topic athi mayikhuluma kanti uproducer besho bona iqiniso livele lihlale tidici endlini njengamanje babukana emehlweni nopartner wakhe uthi omunye ngenhliziyo kodwa nawe wangifihlela ngabona sewudle endlini madoda ngoba izindlu amaqiniso ziwaphethe silele nje amaqiniso maningi uthi omunye mina hayi singayeka uthi omunye cha singaqhubeka kodwa ke sizwe ama-voice note ukuthi abathini. Can you please just comment guys 065933 ngoba kungenzeka i-comment yakho kunomuntu ezomsiza 0659337172 thandane nopartner wakufihlela senibheke emshadweni noma niyathandana kuhle wavele wakhomenta yena nisathandana kunjalo wathi mina mangingathandana nomuntu impela odlala amaphilisi ngamiyeka phansi ungenza kanjani how would you feel about that ake sizweni ukuthi uthini lo ngibingelele mkhulu igama lami ngumcebo ngoba Khehlelezi sekole ngokuhlala ngokwamadoho ngisekole wamanje cha mina mkhulu kule topic yenu uma ngangifihlela kuze kuye kuthiwa yera kulungiseleni komshado sekumele kushadwe bese ngithola ukuthi udla amaphilisi esengifihlela isikhathi eside kangaka cha hayi ngavesana ngishiye phansi mkhulu ngoba kusho ukuthi kuningi angifihlela khona angeke ngikwazi ukusaqhubeka lo muntu wakusho ukuthi uyiqili akusuka umuntu oneqiniso kahlehle engangibulala ngibhekile ngiyabonga kakhulu mkhulu yaze itopic kodwa mina ngicabanga ukuthi uma ngabe ungena kwezothando kuhle nje ukuthi nivulelane izifuba nitshelane iqiniso kwenzela ukuthi uma ngabe kunento umuntu angeke azakwazi ukuyimela ashesha ayeke nje ungaze ungene. Right, umbono wakhe nayo lana ke sizwe basasenda abantu thank you so much guys ama comments ngiyabona abantu basasenda nawe siyafuna uvo lwakho ekhaya Paul impela sifuna ukuzwa ukuthi wena uthini usekhaya 0659337172 inamba ka WhatsApp la uzosendela khona ivoice note 0659337172 0659337172 Angibikelele kuyivuma mkhulu lena macingane naphela enganza kwethu hayi ngithi mina kule topic yenu mkhulu umshado ungaqhubeka ngoba anginayo isho ukuthi lo muntu useyakho unani nginako ngenze kuba yena uyagula uyawadla amaphilisi kodwa uma sithola uzochecka sobabili thothi mina anginalutho kodwa kugula yena kuphela hayi cha mina ngaqhubeka ngimshado umuntu ophilayo lo normal o right and lo muntu useyihlonipha impilo ngoba uyazi ukuthi uyagula. Wow, mbona sawona mkhulu now Mr President ngizomcuna president wethu esimthandayo
Unkanyiso lo emandawo. Hayi mina ngeke mkhulu mengifihlelile mina ngamyeka manje shemaso. Futhi nginingi sokuthi ngifihlela kona. Yabo. Yeah, hey, asizwe nomama bona bathini sifuna ukuzwa nabo baba nabo sisi. Ngifuna ukuzwa nabo sisi impela ngoba phela lento ayenzeki kobaba kuphela mfowethu. Iyenzeka nakuthi ubhuti afihle usisa uthola sebeyongena impela seyingubo seyikhokheliwe seyizikhali impela. Ake sizobona osisi bathini. Futhi ibona the most masikhuluma iqiniso. Exactly. Sifuna ukuzwa ukuthi bona bathini. Amadoda iwona afihla the most. Hayi cha mina angizubaleka ngizuyeka ngoba edla amaphilisi. Ngiyekela manga ngoba uma ekhuluma manga la ngizokhoshela yonke into ayishoyo noma ngabe yini nje eyenzakala emshadweni njengoba lo mshado lo isekelo sawo wabona ukuthi manje asiqine siqinile. Uma uziphela lo baba wakhe ukuphi udakeni angazi uzothini cha ngiyoxoshwa nje indaba yamanga hayi indaba yokuthi udla amaphilisi. Indaba yamaphilisi ijwayelekile amaphilisi asedliwa abantu abaningi. Umuntu mekutshela iqiniso liqala ngeqiniso akunikeze ithuba lokuthi wena uyithathele isinqumo ukuthi ngabe usafuna ukuqhubeka noma cha. Akangavele nje na akukhohlisa aqamba amanga. Ngisho nemali eningi kangakanani angiboni nje kuyoba inkinga ngeke ngisakwazi ukuphila kamnandi. Ngiyohlala njalo nje ngidabaza yonke into ayishoyo. Ngiyabonga studio. Ngiyabonga nakungizwe lapho. Ngiyabonga Ndumandumani. Bye. Uthi omunye akusizi ngoba suke seyikhala vele seyikhalile. Usho njalo ukuthi akusizi ngoba suke seyivele seyikhalile. Henswe usugaxele. Ake sizwe ukuthi bathina abanye. Boy magwaza enkandla inzima nayi topic but ngicabanga ukuthi mangabe ukuthi niyathandana angikhumbula ukuthi ungafihlela umuntu wakho umbone ukuthi userious ngawe ngoba uma ngabe ukuthi niyathandana mina nivulelane ifuba nihlale phansi nixoxe ukuze mangabe ngizokwazi ukumelana naleyo nto mhlawumbe let's say unenkinga mhlawumbe ye-cancer yonke into noma yona i-HIV so kumele ukuthi akutshele mkhulu nawe mkhaya wami ayingeke hayi mkhaya wami. Alright, njengamanje ngithatha ivoice note yokugcina after that ngiya straight kuma calls ngizwa ama comment wenu ukuthi nithini 086 1010 300 086 1010 300 086 1010 300 inamba zosifonela kuyona e-studio. Ake ngizwe lokugcina. Hi Dr. Khehlelezi ngihlele nawe la overseas in America in Brooklyn. The topic is more difficult and it is hard. You know why? Because iqiniso alisekho ebantwini. Mina mayinoshada indoda ithi day before umshado athi I'm HIV positive. You know what? Ngabiza ifamily ndikhanselishe yonke lonto le and then we're going to talk later. Ndimbuza uba isikhathi esingakanani esidla lamaphilisi. Yonke into funeka information and then after that I might sue him for not telling me because why I end up I'm gonna make a baby. How I'm gonna make a baby with someone who's positive. Thank you, I appreciate that. Uchungezi uke wahlala eAmerica vele nihamba phambili leyo nto niyenzayo vele eAmerica nihamba phambili ukusuwa America yancane nje suwani manje umuntu okumkhuthuza kancane masithebezeni ayisiwe nokule bani uyasuka nje eAmerica into abayithanda kabi ukusuwana abe. Alright, asibheke laphana engcingweni straight 086 1010 300 Zabantu uphethene esandleni phucana ngezwe ifone ngoba ayikumoshakele impela mayiphethe ifone hayi ngeke. Alright, asibheke lapha ku 086 1010 300 towards the end of the show guys ngo 3 minutes before silvale uhlelo lethu sothandaza ngoba sithandaza ngamasivula sinxusa nje uNkulunkulu sibheke nje uNkulunkulu kunabantu abaseyinhlungwini njengamanje kunabantu abaneseyinhlungwini
Hethekile ethandweni lakho kunomuntu receive SMS kwathiwa it's over. Lalela ngikutshele ngukhehlelezi ngithi it's not over up until God says it's over. Akukaphela uNkulunkulu engakasho ukuthi kuphelile ngawo. Angasho yena ngomlomo wakhe kodwa mtshele ukuthi ke umuntu uyena owangidala emhlabeni akakasho ukuthi kuphelile. Kodwa ke ukuma ku isentence enye kuphela uNkulunkulu uqala enye isentence entsha. Lalela wena usazothola umuntu osazokuthanda lo usakukhohlisa lo miyeke nje ngoba buyakhohlwa ukukufonela just forget about him, forget about her. Lalela ungadlali ngayo ngoba umntwana omuntu unedlozi. Kunabanye abantu abathi bayakuthanda kanti abathandi wena uthanda imali yakho. Ye wena akekho umuntu onganadlozi emhlabeni. Lalela lezo inyembe zomkhalisa zona ziseza kuwe sasewumfula khona basazokukhalisa nawe. Lalela ngikutshela siswami avumuhle Klineni ukukutshela umuntu wakho uthi umuhle. You look so pretty, look so beautiful. Nibahle abantu besifazane. Kubalekile abantu besilisa ukuthi sibatshele labantu ukuthi bahle, sibatshele ukuthi siyabathanda. Ngothando lika love, siyanthanda niyezwa. Nibalekile niyezwa. Nimbali zezwe, nigolide lasezweni, niyamadayimane. Sosho kanjalo ekseni kuyisikhathi ku 12 minutes before 5 o'clock. Nibahle siyanthanda. Ukhuluma nje, mkhulu sengathi ukhuluma ku general perspective. Do you know ukuthi ukhola umuntu who is in tears right now usemphetheni yakhala hlukumezekile ubedinga nje lelo gama osilishilo. Hawu mfethu ngifuna ukusho kanjalo ukuthi hayi ke ngabe usafunani kanti sengimtshele kanjena hawu ngizwa mfethu sengisho kanje uvuswa igama mfethu lalela ungamncenga umuntu wakho wadala ngezwi umuntu uyaphila aphiliswe yizwi. That is why lithi iBhayibheli ulimi luyisitho esincane kepha luyabhubhisa futhi liyakha. Owesifazane ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe ngezandla zakhe kodwa isula ulimi lwahluluma etshiso ayisuka madoda. Ayisuka madoda. Suka madoda ngisasho namanje ngithi bantu besifazane nibalekile. Wena ubalekile kumuntu wakho. You are so important. Ekseni kuyi Monday ubalekile. Just give it a smile, uthatha iselfie ebese uyayiposta nje. Ugcine nini ukuyiposta? Ngeenkinga obhekane nazo ususaba nokuyishuta ngoba uvela ubona inkinga nje. Lalela ke umuntu onganazi inkinga noma ungambona efekile makeup kodwa ngaphansi kwe makeup iqiniso lakhe. Iqiniso lomuntu lingaphansi kwe makeup. Yey madoda, suka madoda. It is Vuma 103. Isikhathi sethu is 10 minutes before 5 o'clock. Vuma 103 the healing hour nongizwe. Kusasa nje from 1:30 kuyalena bafethu sizobe sihlola ngoba kade sagcina ukuyenza lento. Sizobe sihlola impela kusho kanjalo. Nani bantu besilisa bafethu nibalekile. Yabona nje lawo muscles, especially laba bajimayo. Ayikhona uthi mayikubuka umuntu wakho athi awusuka madoda. Insizwa hayi ungizwe onesisu nje sigcwele ukudla phakathi. Asikhulumi ngabo labo. Khona phela insizwa othi umama mayembuka athi mina wakwami ngithanda isisu sakhe. Mina ngithanda leyantshebe. Nkosi yami mayingayigundanga emahlipheleli. Ngithanda uba mahlipheleli kwakhe. Awusuka madoda. Laba bahlomekisana kwesisikhathi. Hayi ngusijaba waqhubeka engayiboni. Kahle. Cha ngempela. Ujava ngempela unjani mambuka yomqa akekube nosulu kaSijava iJava day abantu bemchaze nje ukuthi uJava unjani Ampethu ngihlala ngisho ngithi mina kunembiza engifuna ukuyakha ngibhizi ngayo kade ngayiqala imbiza kaJava no anothe kaSijava hayibo hey uyongizwa ngikhatha noSijava lalela ipenalty lapha ngabuka ngathi mina madoda hey imbiza engiyiqalayo imbiza yokuqeda umkhaba. Abantu abaningi banenkinga umkhaba but ke nonetheless asibheke embasada wayo kubhubesi uyena kodwa ayilele yapha noye basemdizele ngakhohla masonto lalela yikakho zomenza uminister why ubhubesi Utha ufike kaMashu yaphathwa umfana kubo kaKhehlelezi esho kubheka icele wathi ucela upho Khehlelezi nongizwe abeze la bazoshilo wathi ekhaya bazodla inyama nami awukanti ucela usikhonzile mfowethu usikhonzile ucela no uyazi ukuthi lo baba uphela usetohweni lapha yabona uyatoha uNkulunkulu wami futhi sibuye simzwele usuke on duty
mangabe njengoba nathi siyikhalisa amasila e-studio ngoba sisuke sikunjani si-on duty so nisixolele personality enhle esimanga babucele uyeke nje ukuthi uNkulunkulu makhe wayinsizwa nje strong nje mawibuka kodwa une personality enhle kabi yabo asivele siye makhona vuma sawubona Yebo baba nazo ke mfowethu ziyakhala mfowethu kunjani abakhula basebhedlela baba right hlala endabeni lalela lolu daba lolu ukuthi abantu basebazenze zibe serious izinto ziya ngokuthi uzithatha kanjani moyithatha serious into izaba serious moyithatha futhi nje likely izoba likely into enanje ungambuza dawubheki bongasho ngani izwa leyo ngeli usekhona mfethu sikhona mfowethu Hayi ngelinye ilanga akongitshela iziveli imfihlo nje othande inqaba yemfihlo ngathi umuntu akafihla ukuthi ukasuze hawu wena ngathi uzojustify inkinga zakho la ukhuluma ngethi lo usho ukuthi naye uyaphunyuka uzoxegisa cha uyaxegisa ukusuza vele nomani ngisho ukuthi lokhu uzoxegisa ezakhe uyasuza nawe siyakhala uyasuza nawe shoni alishoni hlobo uyasuza nawe hawu wonke umuntu ongasuza hawu siyakhala nje alishoni ngasuzile yazi lo muntu ubetha kabala lo siyabonga ke serious amaphilisi uzoyifaka emsuzo ufaka umsuzo hayi sizolo ukugcila emsizweni ke nawe 086 yena usuzelana isikhuluma 086 300 izongena i-email cha mashipha kuliwe 086 10 300 inkosi yeship 086 10 300 086 10 300 vuma sawubona yebo ukhuluma nomuntu kaZondi makho siphilile mfowethu kunjani ngiyaphila khaya kwalakithi amakhokho ngafika mnandi ngethilo sikhulume hayi ngahwana njalo siyabonga mlondi mfowethu ukuthi asikuzwa kahle kodwa sizwile ukuthi ungahlukana let's hope futhi ngoba usuke wangena next time uzongena nje usendaweni equiet siya enjoy kuba nawe phela nje mfowethu ngiyabonga kakhulu ngikhozela kungizwa umkhaya wami yebo mkhaya ngithanda kakhulu president wethu nazo-ke ziyakhala phakathi zingona ngavosha parliament alright mfowethu ake siphawule thina ukuthi le topic isithini ngayo nakho isikhathi sethu kwi-minute nje lisele uthini wena uqala ngizokusho ukuthi sikhathele oclever ukujustify amanga iqiniso liyaphilisa that's number 1 yeah emlandweni wempilo umntaka baba uzokhumbula ukuthi umlando weyihlakaniphi usala uxoxwa zivula yes manje mangabe ke wena uzongihlakaniphela kwi-relationship mina ngisukule I will remain a fool but I will tell the history about your cleverness when you are no more in this relationship akudlalwa la ubudlelwane lo ziyakhala so into eyenzakala umntaka baba ukuthi kuyiphuthe elikhulu ukuthi ungaqhamuka yabona nje ku-relationship ayikho into ebaluleke njengeqiniso ikakhulukazi lithinta ngoba lithinta uxhumana kwamagazi lento ekhulumayo yabo bayimbathele kubani futhi i-relationship ine-excitement ukhona la iphakama khona inyuke phezulu kube mnandi kube kuhle ke manje ngempela mangabe uzofihla into enkulu kangaka kuze kufike lapho uthiwa sewongena emshadweni hayi ngiyabonga mina didididi washipiknas alright ake ngiphawule nami mfowethu before ngithandaze okokuqala sifike sibheke ukuthi usisi usezamile iminyaka eminingi ethi uyangena emshadweni yonke into akumlungeli but manje uthole umfana noma uthole ubhuti umenzela yonke into sekufanele declare it's like emsebenzini usuthola umsebenzi sekufanele ithupha zakho usho ukuthi wake wabosha noma ukazi ubosha uphakathi kokuphila nokufa
and if I declare bazongireject emsebenzini. Sokubani ubheka ama-angle manje. Okokuqala siyabheka ukuthi uma bekuyigebengu cha kufanele kuthiwa iqiniso liyamkhulula umuntu. Asibheke lento ngizwe okokuqala sibheke ukuthi silalela umuntu njengamanje o-HIV positive. Akusho ukuthi ukuba ne-HIV and AIDS it's the end of the world. Kunabantu abagulayo abathi angeke ngiphinde ngene kwi-relationship. Lalela, this thing is a fashion. Uma unganayo awukangena estyleni. Kuphela kufanele uyibheke nanokuthi umaintain kanjani nokuthi uyiphatha kanjani. Kusasa mfethu before siqhubeke kufanele ngibeke uvo lwami nami. Ake sivale namehlo kusasa ngizobeka uvo lwami masingena nje kusho kunento la engifuna ukubheka khona. Sibheke ngo 50% right 50% wrong. But ngizophawula kusasa. Baba izwi lakho linamandla egameni lomusa nababantwana bakho babeka isandla Nkosi kulamanzi bazowaphuza manje kunenhlanhla ezongena emzimbeni wabo. Siyabakhulekisa eksene enhle kangaka. Sonto lonke Nkosi yomsa ziyovuleka izinto zabo. Yovuleka iminyango evaliwe ngegama lika Jesu baphephise ezingozini. Ngegama lika Jesu siyakhuleka. Amen. Alright, sihlangane kusasa. Hamba ekhemisi njengamanje uyoyitholela into zakho ezikhala kahle. Inamba mawufuna ukuzohlola uthi 063 051 7641 063 051 7641 noma uthi 087 550 1177 ka Khehlelezi lapho izokuthatha kubeke ngqo. Siphilani nje siyahlangana kusasa. Akazi kakhulu mina. Ababelieve mfowethu. Cha, ikhona imoto sengiyibonile emaphephayo. Nami ngiyayakalela kodwa ikinto ezoyenza. Umongameli fanele umongameli avumele konke kuyikubantu. Siyavota inamba uvota igama SMS igama elithi mzo inamba 833013 33013 i-competition ivalwa i-competition ivalwa ngomhla ka 5 December. Inkinga ukuthi abukho ubugebengu engabenza ngoba kunama auditors yonke into isemthethweni. Ayikhada Sasa sokhuluma kabanzi ngayo. Siyabonga.